umyalezo ebenginawo kuma members nakubalandeli nakubathandi bomkhonto wesizwe. Ake sithathe leli thuba siyinikeze esikhathi sokufunda umthetho sisekelo we-organization. Noma ngabe ufunda nje umusho isentence elilodwa ngosuku. Insuku ezedlule ngithe amalungu omkhonto wesizwe party kudinga ukuthi asijwayeze ukufunda iconstitution yabo ukuze bezoyiqonda ukuthi izinto zenziwa kanjani kumkhonto wesizwe. Ngase ngithi ngiyasicabanga ukuthi ngelinye ilanga ngafuna ngeke senze ithuba lapho khona sizoyifunda iconstitution noma singeke siyiqede ngosuku olulodwa kodwa sithathe noma amapheji ambalwa siyifunde ukuze abantu abangamalungu omkhonto wesizwe party bezokwazi ukuqonda ukuthi umkhonto wesizwe party umeleni, uranwa kanjani, izinto uzenza kanjani, yonke leyo nto leyo. Kodwa ngenhlahla engibe nayo uma ngithi ngingena ku-TikTok ngisithela phe kwevideo lo bhuti angimazi igama lakhe useyifundile-ke i-constitution. Ngase ngibona no ngcono ngithathe lama video wakhe nginenzele wona ngoba wenza izinto zalula. Kune-comment engike ngayibona kule nsuku ezedlule. Ngiyazi ukuthi umuntu oyibhalile akalona ilunga le-MK Party kodwa ubhala ukuthi ubaba lo beka u-Treasurer General uMpiyakhe womkhonto wesizwe party uxoshwe ngoba eqashe ifirm ezo-audita iy'ncwadi ukuze kubonakale ukuthi abekho abantu abadla imali na. Ngase ngibuka ukuthi no lo muntu akaze azayifunde ngisho iletha akazange asuswe kuleyo position ngaleso sizathu lo baba. Kodwa kumkhonto wesizwe party awukwazi ukuthatha isinqumo wedwa. Yingakho uDr John Mandla Kayisehlophe ngesikhathi ethatha isinqumo yedwa wamiswa wasuspendwa kwathi usazo-investigate ngoba ngokwe-constitution yomkhonto wesizwe uma kuzothatha isinqumo funa kuhlangane i-National High Command kukhulunywe lapho kuvunyelwane bese kuthatha isinqumo. So iphutha elenziwa uTreasurer General lokuthi angaconsulti i-National High Command kube khona umhlangano kuvunyelwane kodwa athathe isinqumo yena ngokwakhe yedwa. Lokho kwamenza ukuthi aphambane nemigomo nemibandela ye-MK Party. Kube uDr John Hlophe ngesikhathi ayimisa umama uColleen Makhubele emsusa nakwi-position yakhe yokuba uChief Whip we-MK Party akazange ahlangane ne-National High Command ukuthi ayazise ludingide udaba lakhona ebese kuvunyelwana kodwa wathatha isinqumo yedwa. Yingakho-ke kubalulekile ukuthi abantu abangamalungu omkhonto wesizwe party abayazi i-constitution bezokwazi ukuthi izinto la emkhontweni zenziwa kanjani, uthini umthetho sisekelo weqembu. Ngifuna ukunenzela lokho nje kodwa ngishilo ngathi khona ubhuti osevele wenza kwalula wayifunda i-constitution. Sizocaphuna amavideo wakhe futhi ngifuna ukuwafaka wonke ngaloku ngenza amacozicozi ngenza amavideo amaningi. Ngithe mangihlala phansi necomrade lami ebelingivakashele sixoxa nje ngokuba seqenjini lezepolitiki. Kwakhona inkulumo esikhulumayo eyenza sivula i-constitution. Ngithe mangithi ngicaphuna i-constitution kwangathi ngiyinceku evula ivesi bese kulapheka umphefumulo. Mawungayazi i-constitution uzodlala abantu bekubamba ngamanga wokuthi wena wazi. Ngithe-ke ake nginenzele nje noma amavideo amathathu. Ngithi kunihabilisa ngezinto ezibhalwe kule constitution. Angive ngithi ngazi kangcono kodwa kubhalwe phela ngeinhlamvu zolimi lokubolekwa la khona abangakwazi ukuyicosha. Khona ke nabangakaze bangene kwi-constitution bayibone. Khona nabangenalo ibhuku layo, khona nabangakaze ke bangene online kwi-link bayifunda i-constitution. Yabona kunama section abalulekile. Section 5 okhuluma nge-membership. Section 6 okhuluma ngamalungelo e-membership. Section 7 okhuluma ngokwakhiwa kwama-structures noma kwama-detachment ngoba kushiwo ukuthi ama-structures, ama-detachment.
kwehla ke yabona ke lapho section 7 ukhiye okwenza ulapheka inhliziyo uzizwe usendaweni eright. Ngizonenzela ama video ngichazela. Ake ngikuthintele nje enye into ezokuthusa ezokwenza ukuthi ufise ukwezwa lama video ami. iward akuyona ibranch emkhontweni. Ibranch ikwi-VD. Ine leadership yakhona ekumele ilidwe uconvener we-VD no-coordinator we-VD kanye nama-members awu-10 abhalansisiwe ngokwama-gender. Iyona branch ke leyo. Bese izoba nama-members awu-50 plus. Shuthi leadership ye-VD kumele ibe nabantu abawu-12. U-10 obhalansisiwe ngokwama-gender bese kuwela abawu-2 convener and coordinator. Bese babe ne-membership ethi 50 plus. Ibranch leyo VD based branch. Kodwa mase siza kwi-ward akuseyona ibranch sekuyi-ward ene leadership yayo ehlukile. Ngizokuchazela kuma video. Umuntu owabhala le document nohlanganisa le document no-amende le document uyayazi into ayenzayo. Zonke inkinga eninazo emkhontweni anifundi le document. Mzukwane nayifunda niyokwazi ukuthi ubani onamandla ubani ongenawo amandla. Yini branch? Ilaphi branch? Yakheka kanjani branch? Niyokwazi konke lokho. Kobe sekuyaphela ukuthi ngixhashazwa abantu ngoba nobe senazi namalungelo eni ku section 5 no section 6 ukhuluma section 5 ukhuluma nge-membership, section 6 ukhuluma ngamalungelo, the rights of members. Sewazi ukuthi ke yini ilungelo lakho. Uhamba usuka la ugcina la. Ngifundele ukukhulu ngale constitution ngiyayihlonipha. Nginesifiso sokuyenza abantu bayi-understand ukubaluleka kwayo. Bayifunde futhi. Ake si break it down ngizowenza ama video alandelayo. Kuzoya ngokuthi nina ke abantu be-MK niyawathanda noma niwathandi, niyafuna ukuthola ulwazi noma nifuni. Ake siqaleke nalabo abafunayo ukufunda. So usection 6 lo kwi-constitution yomkhonto wesizwe okhuluma ke ngamalungelo noma ama-rights of members. Mawufuna ukwazi nge-membership usection 5 lo. Balekile ukuthi uyazi i-constitution yeqembu okulona. Ake sithinta izinto ezimbalwa ke ezibalekile la. Part 1 lo uyazi part 2 no part 3 wamanye ama video la sengikhuluma khona ngokunye. All members of the MKP have a right to participate in discussions on questions concerning party policy at MKP meetings and in official MKP publications. Wena njengelunga lomkhonto wesizwe unelungelo lokuba ingxenye yezinkulumo ezithinta iqembu noma imithetho eshicilelwayo yeqembu. Uvo lwakho lubalulekile. All members of the MKP have a right to make suggestions and proposals regarding the work of the MKP. Kubalulekile ukwazi ukuthi umbono wakho ubalulekile eqenjini. Mawuyilunga leqembu kubalulekile wazi ukuthi nawe unayo into ongayisho eqenjini, lilalele liyithathe as long as leyo nto izosiza iqembu lakho. All members of the MKP have a right to offer well-founded criticism at the MKP meetings of any MKP, to responsibly expose or report to the MKP any disciplinary or legal violation by any MKP structure or member. Wena njengelunga lomkhonto wesizwe unalo ilungelo lokuletha inkulumo enobufakazi eqondene ngqo necomrade elithize elingenzi kahle noma ubeke isikhalazo sakho ngestructure esisuke esikhethiwe ekumele ukuthi senze umsebenzi wokulida wokunhola. Wena ke njengelunga iconstitution ku section 6 ku point 4 wakhona uthi wena unalo ilungelo lokubeka leso sikhalazo esinobufakazi obuphathekayo ukuthi icomrade elithizeni liziphethe ngendlela elimaza iqembu
ngakho kumele lithathelwe izinyathelo. Noma unesikhalazo ngestructure, ngikhuluma ngento engifunda la point 4 wa section 6 weConstitution yomkhonto wesizwe. Izinto ezibalekile sekumele sizazi njengama members omkhonto wesizwe, ama card carrying members. Kumele nizazi lezo zinto. Ngisazo zake sengiqhubeka ke nokunye okubalekile. Ngizohamba ngize ngifike endabeni ya section 7 okuyiwona mina engubona ukhiye njengamanje eqenjini. Ukwazi ngalento ye leadership nama structures ukuthi iqala lapha emkhontweni. Yini le kuthiwa ama detachment? Yini le kuthiwa ama structures? Yini le kuthiwa ama VD base branch? Yini le kuthiwa i-ward detachment? Hayi mnandi le constitution sengikupha 3 bafowethu ngizobheka indaba ye sub regional detachment ukuze ubone ukuthi sinayo yini noma sinayo yini. Kodwa kama region amanye agcina engazange aza abe nani nama detachment official. Isikhuluma nje iqiniso. Ake sifunde ukuthi yini sub regional detachment khona uzozibonela wena ukuthi ngakini khona yini i sub regional detachment noma yikho. Angivele ngiweqe uA. Ngweqa? No, angingaweqa nguchaza. The sub-regional detachment is a coordinating organ of the organization and responsible for coordination and implementation of all organizational duties and responsibilities at a sub-regional level. Umzimba nje lo hlanganisiwe ukuthi kwenzeka ama-program. Basilide lapha nalapha ba drive inqola just ukwenza ama-program akusikona i-structure. Ngoba mase usuke sewakha i-structure usuke sewuzoqala wakha ama-branch ukhipha ama-delegates bese kuyophakanyiswa abantu bese kwakhiwa i-structure esizokwazi ukuthi sihleli for 5 years or sihleli for isikhathi esingakanani. I-structure into enjalo. But i-detachment usuke uthatha abantu abanikeza umsebenzi ukuthi abawenze ongafika nakusasa futhi uthi sengiyabonga. That is what you call detachment. Aseqeni ke siye la ukuthi ke sibone ukuthi lo mzimba we detachment wakho abantu abangaka. B. Section 7 lo bafethu weConstitution mawufuna ukuyithola lento. Section 7 weConstitution. B. The sub-regional detachment is comprised of 1 uconvener ukusihlala. Bese kuzothi number 2 ucoordinator lana akekho ama deputy. Convener ucoordinator sebe u2. Bese kuba uorganizer 3 we-sub-region. Bese ku-fundraiser 4. Futhi abantu abawu4 bakakhwela ubuholi be-sub-region. Bese kuzoba khona ama-members awu10 abalansisiwe ngokwamagender. Kusho ukuthi yilo 4 plus lo 10 ukukhiphela bani u14. La ubalansisa ngokwamagender ke. Mase wakha labantu abawu10. La kubalwa khona labantu bathatha emawadini ahlukahlukene. Bese kuyaphinda kuzoba khona uconvener no-coordinator we-Women's League, ama-league arecogniziwe. Kuphinde futhi kuzoba khona i-detachment ye-youth. Akushiwo ukuthi uconvener no-coordinator wethu, kuthiwe i-detachment ye-youth. Shuthi-ke i-structure sonke se-youth lesa sisuke sikhona kwi-sub-region siyahlala kulomzimba obizwa nge-sub-regional detachment ngokwe-constitution. Bangaki-ke labantu uma ucabanga usukhuluma ngobuholi be-sub-region obunabantu abawu16 kuyaphezulu. Le yethu yokuthi sicabanga ukuthi ubuholi be-sub-region abantu ababili, convener no-coordinator, asivumeni ukuthi ayikho. Ubuholi bama-sub-region babungenziwanga if ukulida abantu ababili ku-convener no-coordinator. Uma sikhuluma ngobuholi be-sub-region kumele ngabe sikhuluma convener, coordinator, organizer, fundraiser 4. Bese kuzongena lo munye u10. Bese kuzongena i-youth detachments ingene phakathi. Bese kwakheka into ebizwa ngani nge-sub-regional detachment. Ngisazoqhubeka ke manje ngiyala ngithanda khona ku part 4. Sengiyodila nento ekuthiwa i-ward detachment kanye futhi ngingeke ngiqede ngingafikanga kwi-VD base branch ngoba ngokwe-constitution i-branch itholakala endaweni eyodwa kuphela emkhontweni. Itholakala kwi-VD kuphela i-branch. Ayikho ewadini i-branch ikwi-VD. Hayi-ke sesik-part 4 oselo kwakhe sowusizwa amanye. Mhlawumbe ungayishare nje izobasiza Nkosi yami nabangakini. Bafowethu
I-ward detachment akuyona i-branch. Hlukene ward detachment no VD base branch. Zokuchazela mhlambe ke kwelandela ivideo yami ku part 5. Ake sihlale la kwi-ward detachment uthi ubani laba abakha ward detachment. Ngifunda usection 7 njalo eConstitution umkhonto wesizwe. Ward detachments of the MKP are comprised of uconvener ongenalo isekela, ucoordinator 2 ongenalo isekela, bese kuba uorganizer. Sikhuluma ngeward njalo, organizer, bese ku fundraiser. Bawu 4 abantu abakha i-detachment ye-ward. Bese kubona kuzongena uVD convener no VD coordinator. Kuya ngokuthi mangaki ama VDs kuleyo ward. Bonke oVD coordinators no VD convener bama VD bangena la babe ingxenye ye-ward detachment. Makuthiwa nje kuhleli ubuholi be-ward, kumele kube khona labantu abawu4 engikubalele bona: convener, coordinator, fundraiser, organizer. Bese kuzoba oVD convener no coordinators bazohlangana bakha ke umzimba wani we-ward. Akuyona branch leyo, i-ward. Ngiseza kwe-branch ukuthi kephi i-branch emkhontweni. I-branch la ngokwe-constitution ayikho ewardini, ikwi-VD. Sesiyakhona ke manje ku part 5 la sichaza khona nge-VD base branch. Shilo ngathi angazi konke, kodwa ukuvolunteer nje nami ukuthi nginichazele ngoba ngiyabona ukuthi lezi zinto siyaziphambanisa. I-ward akuyona i-branch. I-branch itholakala kwi-VD. Asichazeke. Thiwa lana ngiqala lapha ku point number 12. The voting district detachment of the MKP is a leadership implementing and coordinating organ of the MKP and is comprised of abantu ke laba kumele bakhe lento ebizwa ngokuthi i-VD detachment, uconvener, ucoordinator kanye nama members awu10. Kulama members awu10 kumele kube nabantu besifazana abawu6 kubalansiswe. Ngafaka ne-youth, faka no-disability, kodwa baba u10 bezongena kulo 2. Awunayo fundraiser lana, awunayo organizer la kwi-VD. Uno convener no coordinator nalo 10 members bese kwenzela u12. I-leadership yani le ye-VD detachment. Ngifundela i-constitution njalo. Into nayo nayo ongayithola online. I-link ngakuforwardela. Bese ke siza la. I-branch ayikho ewadini. I-branch ikwi-VD ngokomkhonto wesizwe. Nakhe lapha point number 13. MKP branch zweleke is voting district based in the basic unit of the organization and must have a minimum of 50 members led by the VD detachment. Sengichazele i-VD detachment ilabantu abawu12 balida ini i-branch. I-branch ekuphi? Ekwi-VD. Hayi kwi-ward. Hayi kwi-ward. I-ward usuqala i-level yobuholi obu-overseer izinto ezenzeka ema-branchini. Njengoba ubona kukhona o-sub-region, kukhona o-region, kukhona o-province. Buqala lobo buholi, ubuhlobo njalo lobuholi buqala ewadini. That is why uzothola ukuthi ewadini uno-organizer no-fundraiser. Kodwa lapha enzansi awunayo leyo nto oyihamba uyithola la kuma-sub-region nakuma-region. Lana kwi-VD yila une-branch khona. Uma ngabe nina niyi-VD ningenawo ama-members awu-50, aniyona i-branch, aniqualify ukuba i-branch. Mangase kwenziwe into ethi akukhishwa ama-delegates ema-branchini ayakohlala eyonominate abantu. Nina abantu abawu-30 ningenabo abantu abawu-50 kuya phezulu, aniqualify ukuthi ningakhipha abantu ngoba nikaze nihlale njenge-VD, aninayo i-branch. Futhi maningena si-structure kwi-VD okuconvener,
coordinator kanye nalo 10 members engikhuluma ngawo, usho ukuthi aniyona ibranch. Aniyona ibranch kwi-VD. Ibranch ayikho ewadini. Noma ningahlangana eziwadi, aniyona ibranch. Iwadi kahle kahle. Mangase sikhuluma ngemeeting yewadi. Sikhuluma ngokuthi convener coordinator bama VD bayahamba bayohlala kwi-structure sewadi. Iwadi yabo inama 50 members plus. Yabona? Into nje le engafani. Into ehlukene. Mase sithi ke sine mass meeting yewadi. Kushuthi mhlambe sekuze wonke umuntu o50 plus ba wonke ama VDs. Yabona lapho sikhuluma ngabantu abala ko 300 kuyaphezulu. Ngokwama VD uma iVD ngayinye izoba no 50 plus. Umkhonto ungawakha ngeconstitution kuphela. Ama program angaba successful mawulandela iconstitution kuphela. Manje asilandele le document. Sifuna ukwenza into esemqondweni wethu. Sibiza abantu ngabaholi. Kodwa asinawo ngisho ama VD branch, ngisho ama sub regional leadership asinawo. Uthola ukuthi kuma sub region kulead abantu abawu2 convener no coordinator. Akuna organizer, akuna fundraiser, akuthulekile nje akunalutho. Nasemawadini ngokunjalo kulead abantu abawu2 convener coordinator, akuna organizer, akuna fundraiser, uyithulekele nje. Ngenxa yokuthi bengifunda iconstitution yomkhonto ngibhizi kulensuku. Ngenzela ukunderstand kahle ukuthi ifunani. Ayisengizwile iwadi akuyona ibranch. Ibranch kwi-VD. Ne-VD ukuze ibe branch kumele ibe no 50 plus wama members. Manu 30 cha. Futhi kumele nitholakale kwi-system ukuthi nikhona kwi-system. Uma kuukuthi nagcwalisa ama-form ahlala egarage la convener wenu wewadi, sorry kunina ngoba kusho ukuthi anisuvela phela kwi-system. Ma credentials zenu ipuntshile yonke le nto. Angazi ke njengoba seningasekho kwi-consultation process mood, senikwi-conference mood, uthi nizokwenza njani. Angikho lapho. Iphuzu lami lisekuthenini niqaphele ama guidelines. Afune izinto ezithize. One enye yazo i-capacity. Once wajabulisa ukuthi abantu baphakamisa igama lakho, wangena entweni kanti awunayo i-capacity. Khumbula siyama elections. Meke i-performance yakho yakuveza ukuthi awunayo i-capacity yalento wena owayivuma. Sewungcolile. Igama lakho selingcolile. Unalo ilungelo lokuthi mawuphakanyiswa igama lakho, phakanyiselwe into enongenayo i-capacity, usho ukuthi ngiyalihlonipha iqembu. I'm willing to serve, but ngiyaxolisa entweni eningiphakamisela kuyo. Anginayo i-capacity, number 1. Number 2, or ngibhizi nginetoho availability. Ngina ngoba lento izokwenzeka. Kunabantu abathanda kakhulu izikhundla. Ebazi kahle ukuthi itoho limnikeza isikhathi esanele. Uzolimala iqembu ngenxa yakho nokuthanda kwakhe isikhundla. After that, zobe sewuba nenkinga. Ambanike niye kwi-consultation meeting process, nithwele lento yenu ye-conference. Ngoba phela nanivela kuma-conference nama-BGM. Seniyiletha la leyo nto. Ibe i-organization ingakabi ready ukuya kuma-BGM nama-conference. Okwamanje kusayi-consultation. Ukuyolalela uvo lwakho. Musu ucabanga ukuthi suku-conference. Kuyolalelwa uvo lakho. Kungathatha isinqumo esingahambisani nento wena oyishilo ngoba akuyona i-conference, uvo lwakho. You are being consulted. Ecabanga kukhona amalungu omkhonto wesizwe phatha azobenefita ngale video. Ngoba asikunezinto asezoziqonda. Nalabo abangawuthanda umkhonto wesizwe phatha bazokwazi ukubenefita ngoba kuke kusuka umuntu ongayi-understand ukuthi i-structure yini, the processes aka-understand. Ku-organization nje, not kumkhonto wesizwe. Akaze abe ingxenye ye-structure esithize esakha noma yini. Akaze abe ingxenye yaso. Avela athi umkhonto wesizwe phatha istokfela. Kudingeka nje ukuthi nje babe ne-elective conference ubone ukuthi hayi kuhlwile kulo muntu ukuthi nje ngoba phela uphila kwi-South Africa ene-freedom of speech. Kodwa yena mawumbona u-empty la ekhanda akazi lutho.
Lokhu ngikusho ngoba kusenzima kabi ukuthi ungathatha amalungu omkhonto wesizwe party uthi awabe ne-elective conference. Ubone ukuthi abakayiqondi kwa-constitution yabo. Njengoba umuzi ubhuti la echaza ukuthi leli qembu uma ungalandeli i-constitution ziningi kabi izinto ezingaxazululeka. Kunephuzu alivezile lama-detachment ukuthi ama-detachment njengoba ebekiwe angasuswa noma yinini. Ngakho-ke akufanelanga kubathusa abantu bakuthusa ubani ususiwe usibani kubhaliwe kwi-constitution ukuthi njengoba ubekwe lapha kwi-detachment ungasuswa noma yinini, ngoba wonke umsebenzi onikona une-target, unenhloso. Uzosuswa nje futhi ayizukubabikho inkinga uma ususwa. Yingakho-ke kubalulekile ukuthi umuntu mayezokhuluma akakhulume ngento ayaziyo. Yingakho nami bengithi ngifuna ukwenza lama-video nje ngiyifunde le constitution yenu ngichaze, kodwa ubhuti lo ungenzela izinto zalula ngoba ngithe ngingena ku-TikTok angimazi nokuthi ubani, funa ngiyamfollowa nje. Manje ngingena ku-TikTok ngizithela phe kwama-video ngathi yabona-ke ithi ngiwa-download ngizokwazi ukuthi ngiwa-compile ngenze ivideo yodwa. So kubalulekile ukuthi abantu bakuqonde qala ukuthi yini branch, yini video kwi-voting district, zonke lezi zinto lezi zenzeka kanjani, yini ama-detachment, ubuholi bakhona bukhuluma ngabantu abangaki. Manje umuntu ukumuzwe efuna ukuphawula a-National High Command, uma ungakayi-understand i-structure leso kukhulunywa ngaso ikude kakhulu i-National High Command. And ukufunctiona kwale structure okukhulunywa ngaso organization izokwazi ukukhula, ngoba whenever kunama-issues funeka ahambe la kuma-structures ikhulunywe la. Uma sekuze kufuneka isidingo sokuthi kungenelele i-National High Command yingoba udaba seliqalile la latholakala ukuthi lingaphezu kwabo lapha. I-organization noma yiphi ifunctiona kanjalo. Lokho kwenza ukuthi i-organization ikwazi ukusurvive na even after i-founder yayo kuthiwa ayisekho noma ingaretire mangathiwa yehlelwa inkinga eficwa ukufa, ngoba vele into ezosifica sonke. Kodwa i-organization ngoba inalama structures iyafunctiona, so ibalulekile lento enzoyi lo bhuti, ngoba njengoba eshilo ukuthi abantu ababhala le constitution babeyazi into abayenzayo, abayibhala nje le constitution babazi ukuthi benzani. And i-constitution yakhona uma kungalandelana zonke le nkinga okuthiwa zikhona zoxazululeka, ngoba uma nikuma-structures kuma-region nakuma-sub-region nifaka ama-complain bese benithi yazi siyakhuluma kodwa labantu abasirespondi la bekufanele basiresponde, seningabathatha nilifake phezulu udaba njengoba eshithi unelungelo lokuveza umbono wakho. Bese kubukakala ukuthi abantu esibafakile sabafaka kulama position ngabe banayo nale capacity, because ukuhluleka uku-attenda ama-complaints wabantu kuyinkinga ngoba uhola bona abantu. So uyabona ukuthi umkhonto wesizwe party okwamanje uyabona mayethi uSibonelo Nomvalo ikwi-formation stage uqinisile. Umkhonto wesizwe party usaqalwa phansi ukuthi nje kube nenhlanhla ukuthi ube namavoti amaningi, kodwa eqinisweni lilonke uqalwa phansi. Kufuna kwakhiwe lama-structure uze lama-structure functione ngokwawo. Abantu abakuma-structure sebazi kwenzakalani, kuzothatha isikhathi, kuzothatha ukuthi abantu bafundiswe, kuzothatha isikhathi. Ngithe nje le video ngoba vele beyinto ebengithe ngizoyenza, kodwa manje ngiyajabula ngoba ukhona oyenzile. Nginethemba-ke lokuthi abantu abangamalungu omkhonto wesizwe party bazobhenefitha kule video. Nginethemba futhi nabantu laba abangawuthanda umkhonto wesizwe party futhi abangazilutho nge-organization ngoba bahlukene abantu. Khona abangawuthanda umkhonto wesizwe party abangazilutho nje nokwakhiwa kwe-organization. Organization ngicishe ngiyifanise nebhizinisi.
ngoba zonke lezo zinto into ezidinga ama-systems ukuze zikwazi uku-operate with or without wena osuke uyisungulile. Nabo bazo-understand ukuthi izinto zenzeka kanjani. Mina nawe asidibane kwividiyo elandelayo. Ngiyafisa kodwa ukuze ukuphala kwakho ngizwe ukuthi wena ubona kanjani lolu daba esilixoxayo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, ucomment, ulike. Ungasijoyina, ucontribute every month, ube member. Ungasupporta futhi ukusidonate noma ngamalini. Ikhona i-account kwi-comment ephiniwe. And into esengizoyenza manje, amavideo amaningi azoqala abonwa ama-member bese egcina kubantu bonke. Okusho ukuthi uma ngikhipha ivideo ngo-2, mhlawumbe wena ungazuyibone ngo-6 noma ngo-7, kodwa ama-members azoyibona ngo-2. Ngiyabonga.